South Africa sanibonani nibingelela uqumba amaqumba la laqumphisa lesele lentaba nginibingelela ngisenyulenzi emgodini le gama senilijwayele nani umgodi thina into esilwa naso la nenhlupheko silwa nenhlupheko emntwini omnyama nayo into esingayifuni esingayithandi ukubona eminye imizi ikhazimule eminye imizi right kodwa kube neminye imizi eneyingane obona ukuthi sine potential but akekho umuntu oyiphushayo akekho umuntu ozilekelelayo namhlanje sikakhuzwayo la sikhona sizokhuluma nanangu sisomncane siyakubingelela sakwamukela ohlelweni yebo sawa kunjani sisi ngiyaphila uba igama lakho Mhlengiwe Rose Khuzwayo Rose wow imbali okay la kakhuzwayo ngicabanga ukuthi umuzi nomuzi uba noma ube nobaba abalekhaba oma nobaba bakuphi sebashona bashona nini sisi ubaba I think aku 2010 okanye 2009 uma 2014 onike nazo ukuhlala noma emva kokushona kwababa okay niba ngakhe ekhaya kuma siba u6 kodwa sihlala la endlini manje siba u3 ngihlala endlini ba u3 endlini hlala yona you how many rooms 2 rooms you 2 room yeah. Okay njengoba niba u6 abanye baphi owesingakhi mhlawumbe eqale wena owesingakhi mina ngowes5 owes5 nonke nisaphila njengoba niba u6 yebo okay laba abanye baphi owesingaphi nowesingaphi ole ekhaya uwena nobasingakhi owes4 nami wes5 nowesibili okay bahlala la ekhaya oqala nowesithathu oqala uSeclement uhlala la kaDabeka okay uyasebenza akasasebenzi manje besebenza kodwa akasasebenzi manje abanye baphi owesithathu useCape Town kodwa behlala kaDamede nomakoti wakhe uyasebenza yena wahamba ethi ufuna umsebenzi bese kuthi ilast born umuntu uhamba efuna umsebenzi angisaxhumani naye mina ngasanayo iphone kodwa ngisana bese kuthi ilast born iSamuel eThekwini useThekwini angazikhiphi nendawo kade wamgcina uke efika nabanye abantu baka iCare bezositshela ukuthi uvumile ukuthi bemthathe rehab for I think 3 months bathi bazosifonela ngoMarch udle wonke akadli wonke udla idakamizwa kodwa sisolo silindele ukuthi bazofona bakafoni okay labantu ohlala nabo la nje bani bathathu ubani osebenzayo ukhona lo yedwa manje osanda kuthola umsebenzi omfana lo wes4 uhlala naye le ekhaya uwena intombazane kuphela ohlala nabo bayibafana bobabili njengoba kuthi uroom kuphekwa kanjani la sipheka ngala ekitchen silala ngala ekamereni sonke bangakanani obhuti bakho mhlawumbe ngokweminyaka nje lo omdala una 33 lo munye una 25 July khona lento ukuthi mawuphuma ebedroom kokugeza mhlambe ubhinqa ithawula njengentombazane uhamba ufike ekamereni wenze something wena konke wenzele ebedroom isikhathi esiningi basuke bengekho isikhathi esiningi basuke bengekho bafica so right okay lo osebenzayo uyakhona ukunondla kodwa uyakuthenga ukudla okay unakhona akasebenza umsebenzi utheni ukuthi sengiyalikhohle igama la asebenza khona uyazama uyakuthenga nje ukudla mhlawumbe kwe1000 mekwenzakalile mhlawumbe top up noma ngo300 okay wena esikoleni ufunde wafikaphi ngaqeda ngo2019 matric eRwadini and then ngo2020 angisithola ngesikole nango21 ngo2022 ngenza learnership program yakuphi yase-Vital College la ePhaloki and then ngo2023 ngaya e-call center eMhlanga ACCS ngawo futhi lo nyaka ngaya e-Universal Call Center eMateshkom
And then 2020. Bowusebenza kule ndawo. Yebo. And then 2024 ngasebenza mhlawumbe inyanga ngicabanga. eJardini nomnyusisi wafika la ekhaya uzongilanda ethi asiyeni Goma. Bowusebenza eJardini? Yebo. Last year? Yeah, last year nasekupheleni kwanyaka ngo-23. Mana wehle uneminyaka emingaphi kanti? 22 ngizothi 23. Shuthi una-21 bowusebenza eJardini? Kodwa isikhathi eside yebo. Bezikhona iy'ngane lapho kulo muzi mhlawumbe ezingangawo? Cha, bekuyimina ngedwa. Ngisho ukuthi iy'ngane zalapho kulo muzi obowusebenza kuwona? Intombazane yakhona yayingaphansi kwami mhlawumbe yayinangaki. Mhlawumbe yayino-14, 13. Yini mhlawumbe yakuyekisa ukusebenza emaJardini? Ayi kwakunzima. Nisebenzela abani abeZulu yini abelungu? KwaMaSulumane. Yini enzima ungidlebela? Yonke into nje ngalo yamsebenzi lo. Mhlawumbe kunzima ukusebenzela labo bantu obasebenzela noma kunzima nje ukusebenza lo msebenzi? Because phela uma ukhuluma ngokusebenza umsebenzi wasendlini it's the same thing nento yenza le ekhaya. Nabo babe nakho ukuba nzima because ezinye izinto babenza nje babe extreme mekumele uclean amanye ama-parts. Kodwa bekulandelele yonke into oyenzayo bese emva kwakho. Kumele uhlezi umile usebenza. Imali oyihola khona iyayibonakala? Cha, kwaku-100 rand ngosuku. Futhi ngangangeni everyday, ngangena uMsombuluko mhlawumbe noLwesihlanu kuphela. Esontweni? Yebo. Shuthi uhola o-200, uhola o-100 rand noma uhola o-200 abawu-4 ngenyanga? Ngoba phela ngathi ungena kabili 100 rand isonto. Isonto lesibili amasonto awu-4 enyangeni shuthi u-200 rand abawu-4 laba bazobahola. Yho. Manje umfowenu oyedwa osebenzayo okuyena onondlayo. Okay. Sike saba khona isikhathi la khona umfowenu engasebenzi umuntu? Yebo, solo saqeda esikoleni. Bengasebenzi umuntu? Yebo, bengasebenzi umuntu. Kodwa sasisanalo iqolo la bhuti lo ogcina. Sasithenga ukudla ngalo-ke. Nobhuti omdala lo khona la. Uyebuye athenge lokho. Mhlawumbe ngalo mali asuke eyitholile mhlawumbe. Kodwa enikuthola mhlawumbe masikhuluma kuyananelisa noma mhlawumbe ukuthi nje sidlile? Kuyaphela phela ingapheli inyanga mhlawumbe nje. Nenze njani? Mina bengiwela ngephesheya because khona umamncane ohlala eClermont kaDaweka. Bengiwela ngiyocela lokho abangakwazi ukusinika kona sidle uma sekuphelile silinde o350 and then bese sabahlanganisa because mina noThale bese lo350 sihlanganise bonke and then bese sathenga lokho. Kodwa sikhona isikhathi la khona nike niphile khona uthola ukuthi ukudla kukho nje at all akukho? Besihlale sikhona because ubhuti omdala lo hlala naye bengathengi njalo so all throughout the month besiphila ngo350 sebahlanganisile so nithenga lawo grocer leyo. Okay, so indaba yesikole sithi ngizosithola wavela wagive up kuyona uthi no manje ngiyeke indaba yesikole manje? Into kanjalo because ngayizama enye intombazane ithi ngisize ngala ngi-apply kanti izohamba yona sesitholile isikole ingakangenzeli. So ngagcina lapho-ke. Umsebenzi usa-apply noma nakhona wamane wathi hayi ake ngime nje kancane zonke lezi zinto zoku-apply nani nani? Ngiya-apply mostly for ama-learnership. Bephendule besho ukuthi hayi bakhona ukungithatha eminye imisebenzi. Why bethi abakuthathe mhlawumbe? Angathi mhlawumbe sekugcwele angazi angingasho basoyibhalele nje ukuthi baxolisa uniform ukuthi abakhona ukuthatha nakweminye imisebenzi because i-experience anginayo imisebenzi eminingi. Kuke kuthini nje ngicabanga ukuthi uma umuntu uba nezifiso banazo kuye kuthini kuwena? Ngiyabona omakhelwane bakhile mhlawumbe abanye nabo bakhile abanye bashintsha amawindi abanye benzani kuke kuthini mhlawumbe kuwena?
njengengane yentombazane ngiyazi ingane zamantombazane zi-strong zihlezi zifisa ukwenza something enhle for ikhaya lazo so kuyekuthini nje kuwena uwazi ukuthi unawo amandla eyikhwepha amandla khona ufit enough ungakwazi ukusebenza uyafisa ukufunda kodwa zonke lezi zinto azenzeki uyafisa ukushintsha ikhaya lakini uyafisa ukuthi ngelinye ilanga nawe ube nekamera lakho abafuni babe namakamera abo kuyekuthini nje at first nganginawo amahloni more especially mhlawumbe mekufanele kuze abangani kanje kodwa manje sengi-right because vele nabangani angisanabo so abekho abantu abezayo la yini ebangela ungasaba nabo abangani angazi kuhamba nje ngangaba ngisaba nabo nendaba ukuthi ufuna ihlezi ubachazela abangane ngesimo sakho mhlambe izinto ezikanjalo yize ngingabachazeli kodwa nje kwakunalawo mahloni nje mekufanele beze la ekhaya nanokuthi sokhulile insizwa mntwana ngisho ziyagalawela ziyashela ezinye makusafanele ukhomba ekhaya uyakhomba phela ngoba ekhaya la insizwa nensizwa kumele yazi ukuthi iyapi iya lapha ya angikho lapho kodwa la engikhona ngiyafisa ukuthi nisizakale ngandlela thizeni wena ngokwakho uwena nje ufisa ukusizakala ngani ngqo ngiya-understand ukuthi umfowenu uyalekelela ngale ndlela alekelela ngayo engekho enough definitely but ufisa ikini lilonke lilekeleleke kanjani ngathi mhlawumbe mengathola umsebenzi khona i-income ukuba ngcono izoba u-2 singakhona ukuthi sikwazi ukuyi-sustaina because akukuningi esikudingayo nje sizothenga ukudla sithole nemali ye-transport ukuthi aye emsebenzini phela kahle ubalo kumele aye emsebenzini umfowenu uyena because kuyenzeka methengile abuyashayeka angasakwazi ukuya emsebenzini ukushuthi ngamanye amazwi umfowenu uyakwazi ukuthi akhiphe ngale ndlela yokuthi la ithola khona imali agcine engasakwazi ukuya as long as nina nidlile uhamba ngeenyawo uyahamba nje ngeenyawo ayele sepalok lapha kancane bese kuthi la abantu asebenza bemthathele khona so njalo ekuseni uyawalk aye khona okusho ukuthi kube kuthiwa akuthengi lokudla ngabe uyakhona ukugibela mhlambe kahle phela kukude mawusuka la kukude uhamba ekuseni kodwa ekuseni kakhulu because ngo-6 uyaphuma la endlini manje abafuni phela ngoba masukhulile uyaqonywa benza njani bavalele endaweni zabo abazi namantombazane la emzini wamawena lo osebenzayo unawo mawengane uyafika ujwayele ukufika mhlawumbe ngo-December nje nami so ngingekho ngiphesheya nalo omunye usuke ngeke beyihlalele bodwa bebe naso leso sikhathi into efisa kakhulu umsebenzi nomfowenu lo omunye ongasebenzi naye mhlawumbe uyawudinga yabona mhlawumbe masenisebenze nobathatha yabo ukuthi ngabe mkhulu kanjani umehluko uyasebenza yena ukuthi udla idamu so lwadi umusho lwadi uthi kwafika abantu bakabaWK hayi lo last born le second born lesihlala nayo idla iwunga ke yena usebenza lapha umuntu odliwunga usebenza ufaka amatende kodwa so kuyenzeka azophosa naye ukuncane akuthola dala wenza manje kuze uhamba iweek lonke esebenza iweekend yonke kodwa abuye nje thutha sinale ikhadi naye ngenawo 10 rand usithengele ikhadi esebenza bafethu kuyahleka lo bakufike manje awungitshele ingane kodwa kobunayo mina cabanga yazi ngikushayela izandla lapho ehlengiwe ngoba omunye umuntu usizi lakhe uyangalinaki afocus ezintweni ezingabalekile ayeke nje ukufocus ekutheni kumele athole umsebenzi kumele abe njani ngikushayela izandla nje lapho eminyakeni uthena eminyaka yakhe uzothi 23 uyibambe kanjalo ungasalenza iphutha ungasalenza iphutha ibambe lapho nje mhlawumbe uthola umsebenzi noma mhlawumbe uthola isikole ube right bese ke so ungenza noma yini so wazi ukuthi unayo ibackup ikhona imali ukuthi mhlawumbe undle ingane yakho ngoba nabo babaleka kule insuku uyabo ukulethela nje ingxaki engenasidingo so siyacabanga mfethu ukuthi abantu babukele lapha ngiyafisa ukuthi
uzikhulumele wena naba abantu lapho usho ukuthi yini oyifisayo ngekhaya lakini, yini oyifisayo ngawe. Uma wakhe akasekho, ubaba wakhe akasekho, abafowenu bagcwele izintaba, abanye uhlala nabo. Kodwa kulabo ohlala nabo khona osebenzayo, omunye akasebenzi nawe futhi awusebenzi. Cela uzichazele isimo sakho. Umhlaba uyabuka, bakhona abantu abathintekayo, bakhona abantu abazolekelela definitely. Into engingayithanda ukuthi ngithole umsebenzi, hayi ukuthi angisafuni ukufunda, ukuthi uma ngifunda ayikho income engizoba nayo, yabo. So ngicabanga ukuthi sithole income, ngisebenze, sikwazi ukuyiphilisa until mhlampe sithiwa find our feet, and then-ke singabuyela-ke esikoleni sengibona ukuthi at least khona into esikhona ukuzenzela yona. Kodwa hayi ngoba ngithi angisafuni ukufunda, ngiyathanda ukufunda, inkinga ukuthi edameni okuvelayo. Okay, mhlawumbe wena Lokhuzane, nahle ngiyacela ushiye noma inamba yakho. Ake ngiyichazele yenamba ngoba bafowethu izintombi sihlangana nazo yonke indawo la sihamba khona. La uhamba khona sihlangana nento ubushimane nje kuphela, kumele ubuyisele eceleni uqonde intombazane uyishele. Le yokuthi umuntu uzoshiya inamba la so uyafona wena eceleni so uyashela, iyobushimane nje lonto le obuphindiwe. Ukuthi uzihamba ugebha unomuntu wakho la ukhona. Focus emntwini wakho, yeka indaba ukuthatha izinamba zabantu abaswele abadinga usizo uzisebenzisa ngendlela errong. Lo muntu ufuna usizo lo, inamba yakhe mengabe ishiya, uyishiyela ukuthi ucela usizo. Ma unosizo uzomfonela, ungafoneli isizungu. Ungafoneli isizungu. Yena uzojatshuliswa ikhole engena ukuthi mhlawumbe kuza usizo. So sekuyabe mina ngifuna ukwazi. Bafethu umqondo wensangu lo ungayenzi lonto leyo. Ngiyanicela nje bafethu. Umuntu ebheke phezulu ebambile uqoshwa lakhe ebhorekela sibhoreki la sizosiza abantu. Please cela ushiye inamba yakho sisi. 069 398 0940 namba yami. Phinde futhi sisi. 069 398 0940. Akushelwa, kuyasizwa. Ma unosizo nalo awusheli. Uyangichaza. Chazeka nje hlala lapho. Sizosiza. Siyabonga kakhulu.